konke kulapha endlini kungoba kwethembekile. Athi afike uDira khona into engiphele. Cabanga ukuthi usubale zonke izinto la endlini khona le moto ey'paka endlini amalambogini bezoyibona ngaphandle indlu yakhona ile minyango le eyiwindi transfer ubona ngaphakathi kune-safe la kunemali ongayazi imalini kune-plasma nosofa kwamabeleko. Athi nje konke kula endlini ngokwakho kwasatira kula endlini. DJ-ke manje uthandekile ubuka nami uJozi nami uDira. Athi uDira khona into engiphele. Athi uthandekile yini? Athi khona into engifumbele. Athi iphi? Khona into ela. Uphi? Ngisho la. Athi DJ uthandekile aze waxoxela abangani bakhe. Athi manje uJozi uthi usho yonke into esendlini uze yami. Kodwa manje ngidijwa lento kaDira ukuthi indaba ayithembe kangaka ngento ayifumbele. Ngabe idayimani ngabe itayitele eshoyo ukuthi wasalenzeya noma mhlambe i-chorus entsha ye-reshuffling eshoyo ukuthi sekuyena uminista wey'mali. Yini efumbethe uDira? Ethi umngani wakhe mina ngibona sengathi uDira uphethe umhlaba ngezandla. Mina kube ngumwena ukuthi uDira amthatha uDira. uDira useyamunika lento ayiphethe. Sekufanele ngibonakala ukuthi yini lento uDira ayifumbethe. Yini lento ela. Ngisho la. Ukubona unikeza umuntu into usuyisho lento le. Sekufike isikhathi sokufike manje nilethe siyibone. Ususho washo sekudingeka ukuthi uDira sibone. Useyaqala manje uDira uselokhu eyiseka lento eyisapota ngenkulumo eyilandelisa ngamazwi eyiphelezela ezama ukuyenza ukuthi ibe khona. Athi eyincane eyingaka kodwa ayiyabeluzulu. Abanguye indlu enazo zonke izinto uthatha into ezobeluzulu. Yonke uzake manje awazi ukuthi ubonakala uthatha into esandleni yakhe. Mina uDira angithembi ngema lapho.